Sithokoze, sibingelele, siqhubeke ngokuchaza ngomoya wenkanyamba. Umuntu onalo moya wenkanyamba kuvamile ukuthi aboniswe ngezinto ezizokwenzeka ezimayelana nezulu okanye izikhukhula ezisuke ziba khona, ama-tsunami kanjalo kanjalo. Kukhona umuntu oziphupha eyinkanyamba phezulu esibhakabhakeni okanye phansi, evutha umlilo ngamakhala, ngomlomo okanye intuthu. Lokho kusuke kube ukuthi lowo muntu yena qobo lakhe uyisimo sani sesithunywa. Okay, khona inkanyamba emhlophe lapha isuke iziveza ukuthi ihamba nesimo sobuthandazi, ihamba nesimo sogogo umnono. Uzojwayela ukuthi uboniswe amaqhwa kulikhithika izulu okanye ulwandle lishintsha lube yiqhwa okanye umfula ushintshe ube yiqhwa. Kuba khona isimo senkanyamba eziveza ngesimo sombala oyelo lapha isuke iziveza ukuba ihamba nesimo sesithunywa nedlozi eliphatha isimo sempande kodwa futhi elikhulekayo. Kuba khona isimo senkanyamba eziboniswa ngombala oblue, ihamba nobuprofethi, ukushumayela, ukuthandazela abantu, ihamba nesithunywa senkolo. Uma ubonisa inkanyamba emnyama, lena-ke isuke ihamba nesimo samakhosi, Hosana namajaji. Iyona-ke original, iyona futhi le ebuye iyiveze ngesimo sokuthi ishintshe imbala. Lapha-ke usuke umbethwe iyona yonke imimoya. Lokho kusuke kwenza ukuthi kugcine kunesimo sombango phezu kwempilo yakho. Kuba khona isimo senkanyamba yaphansi komhlaba. Lena-ke iveza ukuthi uzoboniswa iziphethu, ubonise kuzamazama umhlaba, kumuva umhlabathi, inkanyamba-ke le ejulile kakhulu. Kube soba khona isimo senkanyamba yasezulwini, iveza ngesimo sefu nembani, kodwa kuhlukahlukene ukumbathwa isithunya sezulu nokumbathwa inkanyamba. Uma nale moya uzoba nenkinga yokuthi umzimba wakho vibrate, ube nomdikizo kodwa futhi eminingi emzimbeni ngesikhathi esizodwa. Uma unalo moya uzophathwa isiyezi, inzululwane, uzophupha kuphephuka izindlu okanye le ndlu sukuhleli kuyona kusuke uphahla lwayo. Uzoba nezikhathi zokuthi ungazwa nje nomsindo. Uma unenkanyamba